Ube Magange efika ekhaya ngomsombuluko wesifazane waseDumisani Makhaya Village empangeni obebuya koTete ethi uzokhombisa umufi ingane yakhe owabezelwe. Nokho injabulo yakhe iphenduke eyesikhashana ethola ukuthi indodakazi yakhe uZanokuhle Khumalo oneminyaka engu-7 unyamalele. Isidumbu sikaZanokuhle sigcine sithole sishuthwe ngoplastiki ngaphansi kombhede wesiqashi endaweni ngoLwesibili, kanti kusolwa ukuthi-ke uqale waqhinya elandisa ngesigameko umakhelwane umnumzane Sandile Mhlongo olusukumele phezulu udaba. Uthe ufike kubo ngomsombuluko enkundaba mlonyeni eyokunyamalala kukamufi. Uveze ukuthi unina kamufi uNkosazana uNdumiso Khumalo uthe efika ubuye esibhedlela wabe-ke ebuza ukuthi uphuzane kuhle efuna ukumkhombisa ingane yakwabo. Kuqale kwawukuthi ahambe eyodlala nokuthi uma esebhekwa kwavela ukuthi uMastende kaMsola uke wamthuma amaphilisi ezinhlungu ngesitolo ukuchaza uMhlongo. Uqhubathe ukugcina kubikela-ke amaphoyisa wabe sebhabalisa ezinkundleni zokuxhumana ukuthi-ke bacela ukufunisa umufi. Uthe ngoLwesibili bahlangane nalo daba eduze kwesitolo iChakalaka. Kuqhuma uMastende kaMsola ethwele izandla ekhanda athi waziwa ngilo umfana uthi ubulala ingane wayifaka ngaphansi kombhede. Uthe banikele khona endlini nalabo bayithola ingane ngaphansi kombhede. Uqhubathe-ke ukuthi usola ukuthi kukhona ukushaya amanzi, ngalokhu babampintshela ekutheni babakhombisa igumbi abebelibhalisile lithole selikhiwe. Bazamile ukungqongqoza wangavula. Kuthe uma umngane wakhe embiza ngegama wasabela masinyana babese bangena ngendlovu yangena bamxhakathisa bamisa emaphoyiseni ekuchaza uMhlongo unina wengane namanje akakholwa ukuthi ingane ibulewe. Nomphakathi usashaqekile ngalesigameko futhi udiniwe. Bathi uma bambuza umsolo ukuthi-ke uyibalaleleni ingane wathi ngoba inqabile ukulala naye. Uthe bathola ukuthi-ke ungowaseMacekane. Okhulumela amaphoyisa aZulu Natal uColonel Robert Ngishudu uthe-ke amaphoyisa asempangweni abophoyisa leso neminyaka engu-33 ngecala lokuthumba nelokubulala.